Hey, uyayazi le ntombi ongayishela 6 months noma unyaka engafuni ukukuqoma. Kunalokho iveli kwenza umngani. Kunalokho iveli kwenza umngani wayo. Ayisafuni lutho eduze kwakho. Inesikhwele ivimbela amantombazane mawuke wathi uhleka namanye amantombazane iyahlina. Mawuthi uyeke ukuyishela iyadinwa futhi. Vele ithi usuphakeme usuzenza ngcono. Funa lokushela ngathi ungahlahlala ubushele. Mawuthi uyashela ikutshela ukuthi hayi mina ngikuthanda as a friend. Yabona leli gama elithi ngikuthanda as a friend. Kuneyintambo la enhlizweni zikagesi eyishisayo. Khona izintambo ezihamba umlilo ya kwisigubhu seappetite. Uvela uzizwe inuka la engathi ishile. Uma umuntu uzothi wena uyamshela uthi uyamthanda yena athi ukuthanda as a friend. Kulowo mzuzu uyambona ukuthi uyakuthanda kodwa inkinga akafuni ukukuqoma and awuyazi indoda yakhe. Abanye kangakuvakashela nokukuvakashela. Avela asuka ambuza umfana uthi ubhizi ngani athi umfana hayi angenzi lutho ngicabanga ukupheka athi awufuni ngizokuphekela. Amthola siyahamba siya kwamfana uyopheka. Kuba ngayishaya iqedi ikhaftini kama wakhe ikathapha we ephathela umfana ukudla kuyobe saphekwe isitambu kubo phathi uhambisela umfana ekhaya sipheka isitambu ufuna ngikuphakela kuyobe saphekwe jeqe uyahamba uhambisela umfana. Mayiholile kunezinto ayithengela umfana ngathi abantu abathandanayo kodwa uma uke wathi ubuyela kuleli lithi mfethu asithandane hayi ngikuthanda as a friend aku friendzone hayi umngani. Uyabona ukuthi yazi la ngiyinyoni ngoba manje awukwazi ukushela ezinye intombi muke wathi ushela enye intombi uvela athi nemcondo athi nesishwapha ungeza kuthiwa kade seyiphuca take away emncwabeni seyayizonda kasayifuni. Abantu abadle makubo noma vele makuthiwa usewuzwa kuthiwa kunenye intombi esikuqomile hayi useyayigigiyela sekunamagama akhulumayo angahlangana nawe akutshela ukuthi hawu cha ukwazi ukukhetha bhuti awukwazi ukukhetha bhuti hayi intombi yakhe inesishwapha intombi yakhe inemcondo futhi yangane nje ngiyazela izinto eziningi kabi nale yangane ngakhula nayo senomona kodwa ma uthi uyaqhubeka uyashela ukutshela ukuthi ukuthanda as a friend hayi awukahle ngezothanda hawu umngani wami wena hayibo ngimdala isikhathi sabanginabo abangani umngani wani angifuni ukuba umngani wakho mina ngifuna sithandane hayi awukahle kancane kodwa uma ethi uyayeka futhi umfana iyahlina uyithola isithwele umlomo usuphukulunga akasidinwe ukuthi akasasheli suphakeme suthola abangcono hayi phela sunabanye nginabanye ini ngingenalutho ngoba nawe kwawena nginawe awufuni kwawena ngihleli nje ngingenalutho ukhona hayi. Mawuke wathi uyayeka iyadinwa uma uthi uyaqhubeka uyashela ithi kuthanda as a friend umngani wakho ingazi meshelane nawe hawu yazi khona isikiphe engisibonile esifana nesakho ngicabanga ukusithenga yasithenga uyothi uyazi uzokuthiwa sinesikiphe esifana nesakho uma ihlangana nezingane zakini ibiza ngabashana bayo abashana bami ngumalumekazi wenu kodwa mawuthi uyabuya wena ngapha uzoshela afuna ukukuqoma kodwa sekudume endaweni ukuthi abashana bakhe ubiza osisi bakho ngosqueeze kodwa akafuni ukukuqoma kube yilokho hawu mfethu ngiyakuthanda ngicela sithandane hayi awukahle akuvakashele acela ukukuphekezela ezindaweni uma enenkingi wena kufonelayo umuntu wokuqala amfonelayo wena ma ungenamoto uyopatanisa nkosi yami uqashe imoto zabangani uthi uyamlanda ngoba uthi hayi sekuyalunga uma ke wathi uqala lena nje eyokuthandana hayi ukususa isandla sithatha awukahle mina ngikuthanda as a friend umngani wami angaze kudlalisa ihlathi umngani wami wena umngani wami yezwa uzokuzamela intombi mawusuthi uyayizamela futhi useyahlina.